Dasha, yesisha. Baba, namhlanje kuwusuku lokuzalwa lukaVera. Oh no! Awu cha, baba, asikwazi ukunikeza lokhu kuVera. Nginohluvo, asihambe. Dasha, asihambe siyothenga isipho esisha. Umkhondo omule. Dasha, yini okudingeka uyithenge kuqala? Masisikale ngengibo. Dasha, uthi yini? Ingabe ingubo izomfanela uVera? Yebo, isobukeka njengenkosazana. Kuhle. Dasha, yini okufanele siyithenge ngokulandelayo? Dasha, ukuphi? Dasha, ngikutholile. Hayi Dasha, kuthiwani ngalena unicorn? Kuthiwani ngalona? Cha, iVera ngeke athande lo mdlalo. Ngicela ungathenga lokhu kimi. Kulungile. Sizokuthola. Ngiyabonga. Baba, ngithole amabaloni. Singawafuthela manje. Kulungile. Kodwa kafela, makilika kili. Ngikhathele. Dasha, ukuphi? Baba, ngikhiphe, baba, ngikhona lapha. Baba, ngikhona lapha, baba, ngikhona lapha. Ngiyahlanya noma ngizwe uDasha. Ufike kanjani lapho, Dasha? Ngizokukhipha. Ngiyabonga, baba, asinawo isikhathi esiningi. UVera uzobuyela ekhaya maduze. Ngicabanga ukuthi uVera uzoyithanda le ndlela. Angithandi, mhlawumbe lokhu. Cha, hayi kangako. Nginohluvo, mhlawumbe ngizophenduka lapho ngikhethe. Sawubona, nginguVera. Ngifuna le doll. Uthini, Dasha? Kulungile, baba, ngiyithanda. Kwenziwe, okulandelayo. I ikhekhe. Oh, bheka, likhona ikhekhe. Kuthiwani ngalona, kubukeka kahle, akunjalo. Yebo. Baba, ngingazama kancane. Yebo, nami. Ake sizame kancane, bese ngithatha nami kancane. Awu. Baba, sinenkinga, asinalo ikhekhe. Akukho nkinga. Ungakhathazeki, Dasha, nginesixazululo. Sawubona, ikilethwa kwekhekhe. UVera akekho lapha. Bamba lokhu. UVera uzokuthanda. Wenze ani? Usuku oluhle lokuzalwa, Vera. Wow, bangani. Baba, ukhohlwe ukuthi Kilingile. Nansi le yakho. Ngiyabonga. Ngiyazibuza ukuthi yini ekule bhokisi. Wow, ngiyabonga. Ngiyabonga, ngijabule kakhulu manje. Usuku lokuzalwa oluhle kakhulu. Well done! Manje masizibeke ndawonye zonke. Kuhle kakhulu. Hey, ingakwasi ikuyodlala kwenye indawo? Kilungile, kilungile, bamba. Awu kanti, Oh, cha, ithoyizi lami. ngiyaxolisa kakhulu, Dasha. Ungakhathazeki, sizozama ukuthola onodoli bakho. Impela nizokwenza. Hey, bheka, yini leyo? Sheshani, sengiyabakhalela onodoli bami. Masihambe, Steffi. Le iyabanda kakhulu. Bheka, mhlawumbe amathoyizi ethu angase abe khona. Leli ithoyizi loshaka. Ngicabanga ukuthi likhona lapha. Angicabangi ukuthi liyidol, iyibal nje. Sisele ezintathu, masibheke. Futhi akuyona idol, yisiphongo nje. Mhlawumbe yile. Ibhodlela lengane, kahle, akuyona idol. Leli ithuba lethu lokugcina. Masibone ukuthi kunani ngaphakathi. Kuyisikhwama nje, akuyona idol. Maria, kusele ibhavu elilodwa, asilibheke. Yebo. Ngikutholile. Sithole amathoyizi amabili okuqala kaDasha. Masibathathe. Dasha, sithole amathoyizi akho amabili. Well done! Okay. Ngiyabonga, mantombazane. Kusesele elilodwa. Steffi, ngicabanga ukuthi onodoli bakaDasha bangaba khona ngaphakathi. Masibheke ngaphakathi. Steffi, mhlawumbe amathoyizi akhona lapha. Yebo, masibheke. Ngithole okuthile, Nagithole okuthile nakho, kodwa akusibo onodoli. kodwa akusibo onodoli. Masivheke okinye. Cha, bakuphi? Sibheke yonke indawo. Asikwasi ikibathola. Sithole onodoli ababili abengeziwe. Dasha, sithole amathoyizi amabili engeziwe. Ngiyabonga, mantombazane. Kuseyizithombe ezimbili ezisele. Kilingile. Ake sibone ukuthi kukhona onodoli lapha. Oh, yimoto nje. Ngicabanga ukuthi ngikutholile. Oh, kiwimdlalo niye omkhe. Inselele yokugcina. Yini leyo? Yebo, ngithole inodoli, kodwa minye kuphela. Ngikubonile. Ngithole omunye unodoli. Umsebenzi omyo Maria. Ekugcineni, sithole onodoli bokugcina ababili. Dasha, sithole onodoli bokugcina ababili. Unodoli wokugcina. Ngiyabonga ngokuthola onodoli bami. Dasha, siyaxolisa ngokwephula umboshongo wombhede wakho. Bafwethu, qinisani ukuthi niyavuma amaphutha enu. Futhi nisisize abanye. Mantombazane, asidlale ngebhola kuyilapho onodoli bami belele. Kilingile. Hayibo, hayi futhi lokhu. Uyazi, ake ngiye kubanodoli bami. Futhi kufanele sithole indawo engcono yokudlala ibhola. Asambe. Onodoli bami. Hamba, hamba, hamba. Ah, Steffi, Kuyini? usuchithe isikhathi eside kakhulu udlala ikhompyutha. Kilingile. Yebo, lokhu kungcono. Ngizofunda ke manje. Umbono womuhle, Steffi. Masidlale. Kuhle. Ku. Yebo. Kwenzekeni? Kuyini lokhu? Kwenze kanjani lokhu? Baba ngisize. Kwenzekeni, Steffi? Hawu, cha. Kuyini lokhu? Ungakhathazeki, Steffi, masiye kudokotela. Kilingile. Phefumula ngaphakathi, uphefumule ngaphandle. Sawubona, dokotela. Sawubona, ngingakusiza kanjani? Kukhona okungajwayelekile okuvele esikhumbeni sikaSteffi. Dokotela, ngicela ungisize. Kuyamangaza impela. Sicela ulale embhedeni. Kulungile. Oh, Nkulunkulu wami, Steph unesifo se-stickerpox. Hayi bo. Awu, cha. Dokotela, ungangasiza kanjani? Yebo, Stevie, wawenza ini ngaphambi kokuba lokhu kwenzeke? Ngidlale imidlalo yevidiyo. Hawu, cha. Bengicabanga ukuthi ubufunda. Ungakhathazeki. Ngicabanga ukuthi ngiyazi ukuthi ngingakulungisa kanjani lokhu. Zama ukufunda izincwadi esikhundleni sokudlala imidlalo yevidiyo. Kulungile. Kulungile. Amahora amaningi esikrinini angakwenza umhlaba wakho ube mncane. Amehlo ayakhathala futhi isikhathi sihlukaniswe. Impilo ibanzi kakhulu ngaphesheya kwezulu. Alright, kusebenzile. Wow, Steffi, i-sticker pox yakho inyamalele. Bantwana, khumbulani, ningachithi isikhathi eside kakhulu ngezinto zenu. Ngiyabonga, dokotela. Manje ngiyaqonda. Ngizogcina incwadi. Qala kahle. Ngiyakuthanda lokhu. Kumnandi. Tam. Ha? Awu, cha. Kuyini lokhu? Kumele ngiye kudokotela. Ah, Kuhle. sawubona, dokotela. Ungangisiza ngicela. Kubonakala sengathi unalesi sifo se-sticker pox, Dasha. Dala phansi sicela. Sidinga ama-tweezers. Kulungile, ake sihlolisise. Ouch! Oh! Ha, akunakwenzeka. Angikholwa lokho. Kwawenza iningafambikho kuba lokho kwenzeke? Ngangingidla ukudla okungelona elempilo. Hawu, cha, yilokho. Ngizokwenzenjani manje, dokotela? Zama ukudla ukudla okunempilo esikhundleni sokudla okungelona elempilo. Bantwana, wow, wow, kusebenze. Ngiyabonga, dokotela. Bantwana, khumbulani, akukhona okuhle ukudla ukudla okungelona elempilo okukhulu. Alex, Ngiyafika. Alex, isidlo sasemini silungele. Jabulela isidlo sakho, Alex. Ngiyabonga. Ngabe kudingeka ngigeze isandla sami? Cha, angicabangi kanjalo. Hawu, cha, kumele ngiye kudokotela manje. Sawubona, dokotela. Ngisize ngicela. Kubukeka sengathi unesifo se-sticker pox. Hawu, cha, senzeni manje? Ngidinga ukuthatha isampula ukuze sihlaziywe. U-Alex, ngabe ugeze izandla zakho? Zingcolile kakhulu. Yebo. Ah, ah, siza. Amagciwane amabi ayahlasela. Ungakhathazeki, Alex. Hlala lapha. Woho! Bamba leli gciwane elibi. Yebo, kanjalo, dokotela. Dokotela, ngiqambe amanga. Angigeze izandla zami. Kepha manje uyaqonda ukuthi kubaluleke kangakanani ukugeza izandla zakho. Yebo, dokotela. Wow, bantwana, wow. Hlala ulandela imikhuba enempilo futhi unakekele impilo yakho.